Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe kwi-channel kama kuPastor WeNingi. uNkulunkulu engathi-ke ngakulonda nje kubusisa lwakhona khona njengamanje evule nje iminyango yempumelelo. Thina-ke sibuya nje ngoyithoba, akukho okunye nje okutheni singakhuluma ngakho ngaleyo nje ukuthi uNkulunkulu engathi ngabusisa. Usabuyela-ke lo mfanekiso engathi-ke futhi la konke olifisela kona okuhle empilweni yakho ngavele ukuthole konke. Iphupho la elikalakhiwa kavulakazi ukuthi amen pastor. Ngicela-ke ukubuza la kusho ukuthini uphupha-ke umuntu othandana naye agula asesibhedlela? Kungasho into ezihlukahlukene. Into yokuqala esingayisho, abanye abantu baphiwe ekuphupheni. Into abayiphuphayo yenzeka njengoba injalo. Umuntu vele aphupha umuntu egula avele agule. So we don't know. Maybe you are so gifted in a way that whatever uyiphuphayo yenzeka exactly as it is. Okay. Maybe uzogula-ke vela esibhedlela. Kodwa-ke ngokujwayelekile uma uphupha umuntu omaziyo egula, uphawu oluvama ukuchaza ukuthi kungenzeka lo muntu kunento emphethe kabi futhi akajabule, unosizi noma uphelelwe yithemba empilweni. Okwesibili singakubalula ukuthi uma uphupha umuntu omaziyo egula, kuyenzeka kuchazwela ukuthi lo muntu kungenzeka kunephutha alenzile eselimdalela-ke izithiyo, elimlethela ukudumala nelimlethela iy'nkinga okungenzeka njengamanje ubhekene nazo noma ngasabhekane nazo empilweni. Kanti kuyenzeka futhi omunye kwesinye isikhathi uthole ukuthi umuntu uma uphupha la umuntu egula, kube uphawu olusho ukuthi lo muntu mhlawumbe usesimeni esinzima futhi akakwazi ukuyisiza. Yabo? Noma lo muntu usesimeni esinzima futhi udinga usizo lwakho noma lomunye umuntu. Okwesihlanu esingakubalula sesiya ngasekugoqeni ukuthi-ke uma uphupha umuntu omaziyo egula, kungaba uphawu ngasho ukuthi lo muntu angase mhlawumbe abhekane nesimo esinzima futhi kuzodingeka wena ungenelele umsize, umlamulele noma-ke umlekelele ukuze aphume enkingeni emkhungethe. Noma currently vele ubhekene nesimo esinzima, so kudingeka wena ungenelele, umsize, umlamulele noma umlekelele kuleyo nkinga yakhe ngezixazululo. Sivala ngokuthi-ke kepha-ke uma usuphupha umuntu othandana nawe egula noma ekubalisela noma ebalisa, ekhala, ethetha noma ekuthethisa, ethukuthele noma-ke ebonakala egcwele usizi, lolu uphawu oluvame ukusho ukuthi-ke lo muntu akeneme nothando mhlawumbe lwenu lubhekene nezivivinyo noma-ke izinto phakathi kwenu nobabili zime ngothi. Yabo? Empeleni singathi phakathi kwenu noma ebudlelwaneni benu iki selimi ngothi. Yabona? Okusho ukuthi singasho ukuthi-ke kufanele ukuthi usukume wena uzama ukuthola ukuthi yini le menza anganami, yini le menza angajabuli, yini le menza aphathe kabi, ukuze ukwazi ukuhlenga ubudlelwano benu ekugcine kugcine bungabhidlikanga. Ngoba uma ungasukumi, lo budlelwano benu buzogcina buhlelekile, buzogcina buhliphikile, buzogcina buphelile noma buzogcina bungesesimnandi. So kubiza ukuthi la sukuma-ke ngani yakwethu, wente etaba, yabona, noma-ke wenza izaba zokulungisa umonakalo noma zokuthola ukuthi konakele kuphi, so la lizoza nama-solutions. Siyabonga-ke, le video akusiyoqala akusiyokugcina. Hamba ubheka ama-video esiwenzile previously, ulike le bese uyabuya futhi uzocheck bese siwafikile after. Pressa i-notification bell so la uzothola ama-update masifaka i-video. Uma umlandeli we-channel, from time to time, every day, ilandele i-channel, hlola, uzofunda okuthile. Awuyilandeli i-channel ngoba usunephupho, kodwa ungayilandela noma ungaphuphile, wenza nje ukuthi ugcwalise ngolwazi, so that by the time uphupha usune-understanding yephupho, lisho ukuthi noma-ke ye-possible meaning of your dream.